Sanibonani, welcome back to yet another video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoyine njalo kule video. Ungakhohlwa ke ukuthi mangaba ka subscribe kusamele usubscribe, ubuye ulike ivideo, ubuye share ivideo, ubuye usenzele ifavor mawubuka ivideo ama advert ungawaskipi, as that does help us a lot. So asikhulumeni ke indaba yakamalume wase Equatorial Guinea. Kuyini ngiziba? Yaziba le ndaba kamalume wase Equatorial Guinea, kodwa ke sizoyikhuluma ngoba ngathi abantu seboshiwe kumalume. Angazi bafethu yini ngalo yamalume, like there is no way kuthiwa ke lo malume lwana ungisopolitiki. I think he is a businessman, is also angazi minister whatever he is, and khonale ngase Equatorial Guinea, kodwa imisebenzi ayenzayo into zenza okulala namakhosikazi abanye abantu, not only nje amakhosikazi abanye abantu, abo vice president o minister Ntontoni, abo bhuti bakhe, amakhosikazi abo somebody, you know. Ubehlangana ke nabo mama abaningi, and mangithi ngiyabuka nje kungana kwa protection mntakabawo kuningi okwenzekayo. Umuthi yaka Twitter nje nguye uyatre left right and center, asikwazi ukuhamba naka Twitter bafethu, ezitrateni zaka Twitter asikwazi ukuhamba, kunobuso balo baba lo waseGuinea kuthiwa hey imisebenzi yakhe izinto azenzela pya, engathi kuthiwa futhi useboshiwe. Nkosi yami, nama video lawa athathwayo abantu mabesocansini, kanti why kuthathwa ama video? I've never ever understood ukuthi kwenziwa yini ukuthi abantu uma besenza into yabantu ababili le ekumele be private abantu bayithatha video. Angazi noma sengibona nje ka Twitter kuthiwa kune what tape, angazi ngiunderstand ukuthi nithethe kanjani leyo tape. What makes you come to that conclusion ukuthi manje siyenza lento, siyastela ifone, simbika lapha ni camera and siyashoot for what? Lo mbuzo ngihlelo ngobuza bafethu, ngisazohlala ngobuza mina, kwenziwa yini ukuthi uzithole nje uzirecorda nomuntu wakho nisenza into yababili okumele ibe private, ibe between nano yi2, nibe semfihlakalweni nivale nje kuvaleka amafesteri neminyango na yonke into. Why kumele nithathe ivideo? I've never understood. Bonke abantu nje mbona ama video yabo exposewe lana ngaphandle, sengiyengabuza ukuthi kwenziwa yini. So lo baba yena mayizo ethatha ama video wonke la afika 400, there are lots of clips. Nabantu laba kade hlangana nabo ngabo mama abaningi nje futhi abaganiwe, something like that, amakhosikazi abo sambari enjalo, unowakhe nengane zakhe ezinhle, unomndeni wakho omuhle. Demoni bani kade lingena umuntu ukuze enze into enjena? I'm still asking myself, impendulo anginayo bafethu. Like anginayo impendulo. Unomndeni omuhle, unkosikazi wakho nezingane, you are out there doing the most horrible things. Ngosathana uyakusebenzisa noma ungenwe yini? What's your problem? Angazi lo daba lwaseGuinea, mina ngazi, like ama video athathwayo, like amanye kuse officeini, amanye nje ngathi kusezigangeni, amanye kuthathwa ivideo nje kuleyo ndawo, and uwagcineleni? Why were you keeping them? Kuthiwa ke ubephenywa lo baba, umephenywa kusho ukuthi mhlambe baye bangena phela kwinto zakhe zonke ezipersonal, base beyathola ke lawo ma video ke. Aya trend mntakababa kuhambe kulapha ka Twitter, asikwazi nokubuka ngoba ayikhona mana, ayikhona ngeke bafethu, asisho ukuthi asikwenzi nathi, but it's meant to be private. It's meant to be private madlita, ngeke bafethu, ngeke. Ayisuka asazi ke kodwa asikhulume ngayo lo baba ukuthi uboshiwe kusopolitiki, osola ke ngokuzitika ke ngamakhosikazi ezikhulu zikahulumeni. Kuthiwe nje bengathathi kwa nkosikazi kabani nje kanobody, izikhulu zikahulumeni le osopolitika laba abafana nabaphezulu and all that, athatha amakhosikazi waba ashute nama video. And ithi ngikutshela nakulawo ma video labo mama labo, they are very aware ukuthi kuya recorda. So I'm like, yini uzothatha imali mhlawumbe bazokhangeza imali after that? That's why noma etshele ukuthi nganami siyarecorda le ndaba naye avume ngoba mhlawumbe bephiwa imali eningi. Angazi ami kodwa mangabe ngunkosikazi ka minister, ngisayifunela nenye imali kayo lo munye minister. I mean sisemalini musi, why kumele ngihambe ngidlala ukuze ngiyothola enye imali? Like it doesn't make any sense. So yena besenzani kanti? Demoni bani kanti lele belingene lo baba? Like honestly, okay, kuthiwa ke isikhulu sikahulumeni wase Equatorial Guinea ke sibhekane nengwadla ke yezinsolo ke ezocansi ngemva kokuphutyuka ke kwenqwaba yama video ke amkhomba ngenjumbani yokulala namakhosikazi abantu. uBalthasar, ilona gama lakhe angikwazi nokulibiza, kodwa ke ngizolibiza Balthasar Engonga.
ongumqondisi jikelele we-Anti-Grant National Agency for Financial Investigation ukhungethwe-ke ihlazo elivele ngesikhathi ephenywa ngamacala okukhwabanisa. Uphenyo luvundulule amavidiyo anamanyala amanye akhombisa abantu abaqavile nabashade nezikhulu eyanabo ocansini. Into elaphiyana bafethu iyo iyesabeka. Izikhulu-ke zithola amavidiyo angaphezu ka-400 engonga nabesifazane abahlukene okuhlanganisa nezihlobo zezikhulu zikahulumeni ngesikhathi-ke zisesha-ke umuzi ne-ofisi lakhe njengengxenye-ke yophenyo nje bakuthiwa ubephenywa-ke. Lawo atholakala e-ofisini lakhe kubikwa ukuthi ahlanganisa amakhosikazi ezikhulu ezimbalwa njengodadewabo kamongameli. Can you just imagine? Udadewabo kamongameli mntakabawo. Unkosikazi womqondisi jikelele wamaphoyisa namakhosikazi awongqongqoshe-ke ababalelwa ku-20 phakathi nje kwabanye. Konke lokhu kuthiwa kwaqoshwa ngemvume yabo bonke ababenzi mkhuba futhi-ke kwaqoshwa ezindaweni ezihlukene okubalwa ihofisi lakhe, amahhotela nezindlu zangasese. Okunye nje mbona ngathi basedamu, angazi idamu noma iphulu noma mhlawumbe kusebhishi laphana enye nje besemanzini-ke mntakabawo. Ngeke bafethu noma kuthiwa usathane, ngeke. Likhuluma-ke ngalokhu iphindi kamongameli uTeodoro Ngwema linikele enkundleni ezokuxhumana ku-Twitter lithi azivumelekile izenzo zocansi ezindaweni zokuphatha. Ngwema ukhiphe-ke isixwayiso esiqinile egcizelela imiphumela-ke eyanoma yikuphi okwephula komthetho okunjalo-ke ngenxa-ke yezinto eziwukuhlukumeza ezivele ezinkundleni zokuxhumana e-Equatorial Guinea kulezi zinsuku. Kumele kukhunjulwe ukuthi ongqongqoshe babizelwe umsebenzi wokuphatha ekusekeleni-ke intuthuko yezwe abavumelekile ubudlelwane bocansi emahofisini, kubhala-ke iphindi kamongameli. Uqhubeke wathi-ke zikhona izindlela zokulawula izimo ezifana nalezi futhi-ke umuntu ozophula-ke lo mthetho uzoqondiswa ubugwegwe-ke ngokuziphatha okungafanele futhi angaxoshwa ngisho emsebenzini. Ubaba Ongonga abamxoxe nje emsebenzini. What nonsense is that one? What nonsense is that one? And asisho ukuthi bafethu thina asizenzi lezo zinto, right? But engikushoyo for me ngithi it's meant to be private. Lo Engonga lo ubethatha amakhosikazi ama-colleagues wakhe, Vice President, Minister Ntontoni, wena Minister Ntontoni, kune-list laphana ngeke ngayibona ithi ngiye laphana ka-list. Bekubhaliwe nje ukuthi ngobani labo mama labo akade busy nabo-ke yazini kuningi kuthiwa-ke the wife of Director of Presidential Security, the Attorney General's wife yilabo komama kade abanye babo-ke ababaliwe mntakabawo out of 400-ke leyo. The Attorney General's wife, the daughter of the Director General of Police, the wife of his pastor's legal brother, his godfather's wife, his centrist wife, his bodyguard's wife, 15 friends of his younger sister, his pastor's wife, the wives with an S, amakhosikazi of several ministers, wives, ministers amaningi, including Minister Oburu bayamazi nasimazi, his own little brother's wife, unkosikazi kabhuti wakhe omncane naye wamntshontsha, his uncle's pregnant wife. Okhulelwe ke mntaka kuthiwa kube ngakhethi engenandaba ukuthi ukhulelwe noma unjani, kusho ukuthi noma uyagula ke noma unjani leso sikhathi akuna kwa protection, akuna lutho mntakababa. Kuthiwa kuzoboshwa ke futhi mangabe kutholakala ukuthi mhlambe une-STD ndawo thizeni-ke uzoboshwa ngoba ngeke kusho ukuthi phela usithelele everyone ngisho nalabo abakhulelwe ke mntakababa. Ngizwile kuthiwa kukhona omunye umama osewa-commit suicide mhlawumbe osewazama ukuzibulala, but that was also alleged. Angazi ukuthi iqiniso lakhona lingakanani. Lo mama loyo uthe mayisethola ukuthi uyatrenda-ke nkosi yami kuthiwa-ke waseyazibulala. Bebethi committed suicide, right? And then kwaba khona unkosikazi wakhe lo engithi uzube nomndeni omuhle kangaka nezingane, but uhambe wenze nje kuthiwa-ke uye waquleka unkosikazi wakhe emveni kokufind out yonke le information. Nakhona manje kukhulunywa nje ukuthi usesibhedlela uyalulama lo mama unkosikazi wakhe ngoba izinto ebezenziwa nguye phela emsebenzini nakuphi engekho aware. Manje masoliphumile udaba esehlaziwe kuthiwa kuyagula lo mama usesimeni nje singekho right esibhedlela khonale ngaseGini. I mean istroke esizokushaya uthola ukuthi yo bafethu ingane zakhe zinhle kanjani. Ufunani kanti? What are you looking for? What are you looking for? Wena mbuzo wami bafethu angeke understand indaba yalo baba waseGini, ama-ex-tapes maningi, and for what?
nabo mama laba they are very aware ukuthi bayarekhodwa but they are married. Right enhloko right la ekhanda azithi mzala, angeke azithi mzala bafethu. You are a married woman, ubizwa yilo baba le office lakhe whatever it is asona habe uyarekhodwa. They are even looking like uyambona umama nje bheki camera ibhekile, which means what's wrong with you kwawena nje, what's wrong with you? Ushadile phela ukwazi ukurekhodwa, yazi ukuthi le nto le izophumela ngaphandle kusasa. Then what? You hayi bafethu ezinye izinto, no, this thing was meant to be private, man. Why singabantu sithanda ukwenza amanyala njena? Angazi so politika ke wase Equatorial Guinea kuthi useboshiwe, kodwa yena obviously khona into ade ebusy eyifaka ebantwini la, because what in the nonsense is 400 women. 400 tapes means 400 women mntakabawo, ngoba phela bekungasi umuntu oyi-1, right? Bebe different labo mama. What does it mean? Sis man, but angazi yata in the comment section ke bafethu ushuvo lwakho. Ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare, bese siyabonana futhi kwenye video elandelayo. Bye.